yazi bengingakujabulela ukuthi ngixhumanise nendoda yakho ukuze mhlambe ingakhona ukungibhadala le mali yonke esengispende nawe. Khohlwa-ke mfowethu, khohlwa-ke. Yabona lokho ngeke ngizokwenzeka. Lokho ukuhlanganisana nendoda yami. Hhayi, Sibona abangani. ya asibona abangani futhi asazani naye. Uthi ngithe ngicela ungiphumele empilweni yami sengiyakubona nje ukuthi wena uyikhukhula nje uzongimoshela. Noma kunjalo mina esengikudinga-ke angisadingi izinto ey'ningi, i-1,000 leli ebengisanda kukufakela lona ngicela ulibuyise back-ke. Lena enye usuyidlile angisenendaba nawe, vele nami ngikudlile ngaqeda angisenendaba nawe. Udle bani? A- Angiphelanga nje mina. Awuphelanga. Angaze ngaba angiphelanga mina. Yona nto oyitshela abantu leyo ukuthi awuphelile wena. Sapha buthi. Hhayi wena awusenalutho nje. Kuphi kubi la odlule khona bo licijile. Imabi lawo mapipa right lawo. Wona la ngikutholayo. Owatholani? Mangaka amapipa owathola wena? Cela ungifake counseling ne? Cela ungifake court. Hhayi ukuthi ngikufake e-court. Ukuthi maye ngifuna ukukhuluma iqiniso. Ngisakhathalanga yazi niyangicika nje. Hhayi lokho kucikeka okushoyo nje manje kusekuncane. Hhayi udrophela ukuthini? Athi ngisakhuluma nawe. Ukhuluma into eqondile ke ne? Okay. I-1,000 yini lena le? Meke mfethu, angikumoshela isikhathi. Hhayi mane lento siyenze kanje ngicela uzothatha zonke lezi dwedwe zakhe lapha endlini. Hhayi lokho angisenamsebenzi ne-1,000 ngicela ubuye uzothatha zonke iy'dwedwe zakho ey'lapha endlini. Hhayi ngicela uzolanda ngoba manje nami ukhona umuntu okumele efike endlini.